Anginibingelele enhla nasezantsi umhlaba wonke neyinkalo zonke udokotela uNgcobo Yahlehla lo ngiyanibingelela ukunikhumbula nje nokunithanda nokunithakasela. Ngikhona-ke ngila endaweni yaseNewcastle, ngizobe ngikhona ngolesithathu lolu esiya kulo lesithathu until Sunday ngikhona, ngiyatholakala. Ngiyaphinde ngiyaqinisekisa if ufuna ukuza kimi especially usuka ekudeni nothi la iduzane, ngicela ufone wenze i-bookings yokuthi no dokotela ngiyeza ngelanga elithile, uzokwazi ukuthi na ufika ungithola. Kukabi phela lo ukuthi mawufika la usufika uthola udokotela kuthiwa mhlawumbe akekho, ngoba umhlaba wonke ngosiyami bafowethu, umhlaba wonke izwe likaMthaniya liyavutha, izwe lonke likaMthaniya liyasha lifuna udokotela azothela amanzi, azobhula umlilo, azocima umlilo. Manje ngizama ukuthi ngenzela khona mawuza shona ukuthi uyeza, ngizokwazi ukuthi no uyeza, so that ngizokwazi ukusecure ilanga lakho, ngisecure futhi isikhathi sakho leso uzofika ngaso, kuze uzofika uthole mina. Ngiyanithanda phela kakhulu umhlaba wonke wherever nje la nikhona. Dokotela unithanda ukufa uNgcobo Yahlehla, ngaphandle kwenu phela ngiyilutho. 073 219 6664 079 673 7011. Yilezo nombolo zombili engitholakala kuzo. Ngiyabonga.